Lezi indaba zehora lesikhombisa sigwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli nazi imbukelo ezinohlonze kusihlwa nje. We are reforming and strengthening the criminal justice system. We are rooting out corruption. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ugxeke izenzo zenkohlakalo eyinhlakeni kahulumeni ngesikhathi ekhuluma embuthanweni wokubungaza usuku lwenkululeko eFree State. Okwethu kufanele sikwenze uqinisekisa ukuthi sihlala sisebantwini sibhekane nezidingo zabantu zansuku zonke. I-ANC KwaZulu-Natal isebenzise usuku lwenkululeko ukuze ikhumbule umengameli wayo wokuqala uJohn Langalibalele Dube ohlange eNanda kusole siyasifundazwe. We are not safe because we do not know what they are fighting about, and they are scaring away our customers because this is why we're working here right now. We were forced to close. Amaphoyisa aphenye isigameko sokubulawa kosomabhizinisi abathathu abadutshulwe bashona esitolo sokudla enkabeni yedolobha iGoli. Ngikubingelele mbukeli ngikwamukele indabeni zehora lesikhombisa igama lami ngiwuNoxolo uMamtshali wakwaMwali ihlabangane limhlophe qwa. Uza kwethu ositolikela ngolimi lwempawu uFortune Madlala. Ake sibheke ke mbukeli ukuthi sikuphathele ziphi kusihlwa. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ukhulume wagxeka izenzo zenkohlakalo egubuzele inhlaka kahulumeni wethembisa ngokuthi sekuzoqiniswa kabusha uhlelo lokulwisana ngqo nezinga lobugebengu. Ubekhuluma eBloemfontein embuthanweni wosuku lwenkululeko njengoba iNingizimu Afrika ihlanganisa iminyaka engama-32 selokhu yazuza inkululeko. Umengameli Ramaphosa uthi kuzobhekwa ngqo nezenzo zenkohlakalo nobugebengu. Uthi irandi nerandi libeyiwa ngezenzo zenkohlakalo kufana ngqo nokuqumba phansi intando yabantu baseNingizimu Afrika. We are reforming and strengthening the criminal justice system. We are rooting out corruption and building a police service and a prosecuting authority in which people can have trust and confidence. Odabeni lwabokufika umengameli ukhuthaze ngelokuthi kuzofanele bathobele imithetho elawula izwe. We cannot be driven by hatred towards them. Instead, we must insist that the law of our country be upheld and enforced. That is why we are clamping down on illegal migration and on businesses that flout the law by hiring undocumented persons. Ezinye zezakhamuzi bezithamele inkulumo kaMengameli zizokalise imbono yazo ngalokho kwethulwe uMengameli. That the president himself said that this thing of corruption is coming to an end. In Bloemfontein, Mangaung, Bloemfontein is known as the City of Roses. Now the City of Roses is the City of Trash. Why did he not acknowledge the trash? Why did he not acknowledge the potholes? Umengameli Ramaphosa ukhulume nangobumqoka bokuthi abantu baseNingizimu Afrika kufanele bakhumbule njalo ukuthi ukuze izwe libe nekusasa eliqhakazile kubalekile ukuthi bangakhohlwa lapho izwe liphuma khona ngaphambi kokuzuzwa kwenkululeko. Ngemuva kweminyaka engama-32 lelizwe lazuza intando yabantu, kepha izithelo zenkululeko zisezingeni eliphansi kubantu bakuleli. Lawa ngamazwi ashiwo ngumholi we-IFP uVelenkosi Nhlabisa njengoba leli qembu belisingethe umcimbi wokugubha usuku lwenkululeko eWestern Area esifundazweni iGauteng. Boza wenkululeko. Umengameli we-IFP uVelenkosi Nhlabisa utshele amakhulu abalandeli beqembu ukuthi izethembiso zenkululeko azikafezeki zonke njengoba ethi iningi labantu baseNingizimu Afrika lisakhongethwe ububha, ukungazinzi kanye nokuphelelwa yithemba. Freedom without safety, dignity, work and opportunity is incomplete. We must make freedom meaningful to the people of South Africa. Uhlabisa uthi kusekuningi okumele kwenziwe ukubuyisela ithemba lezethembiso zenkululeko kubantu bakuleli. The gender-based violence and femicide scourge
steals lives and possibilities. Our mothers, daughters, and sisters deserve to live without fear. They deserve full protection and justice. Home, it's not an answer, but the answer is making sure that let's use today to motivate you that come November, local government elections, go out and make sure that you vote for your country to change it from non-service delivery, lack of electricity, lack of water, lack of jobs, to make sure that you put parties that and force them to work together to make sure that they work for the benefit of yourselves. Leli qembu liyaqhubeka nomzamo walo wokuthola ukwesekwa nakwezinye izifundazwe. I-ANC KwaZulu-Natal isebenzise usuku lwenkululeko ukuze ikhumbule umengameli wayo wokuqala uJohn Langalibalele Dube ohlange eNanda kuso lesiya sifundazwe. Owabe ngumengameli wezwe uNelson Mandela wavota okokuqala khona ohlange ngo-1994. Abaholi be-ANC KwaZulu-Natal baqale umgubho wenkululeko ngokubeka izimbali elibeni likaDube. Lolu suku lube nomyalezo wezepolitiki. Kube nekhwelo lokuthi iqembu libuyise ukwethembeka emphakathini emazingeni aphansi. Amalungu eqembu aphinde axwayisa ukuthi igebe elikhulayo phakathi kobuholi nemphakathi lizolimaza iqembu okhethweni lohulumeni basekhaya. Umndeni wakwaDube uthi usuku lwenkululeko kufanele lube isikhathi sokuzindla nokuthi imhlatshelo eyenziwa ngenxa yentando yeningi kumele manje ihambisane nobuholi obuqotho nokulethwa kwezidingo kwangempela. Bonke labantu abadala sabadlula emhlabeni abayinikela ngeimpilo zabo mabengavuka namhlanje ngicabanga ukuthi akhona oyedwa kubona ongakujabulela lokho ukuthi kule minyaka ama-32 igebe selivuleke kangaka ukuthi izona ziphi izinto lezi dingo nqangi zabantu abayidinga kangaka esantulile namhlanje senza kanjani futhi. I-ANC ithi ukuya kwayo ohlange ibiyothola amandla okwakha kabusha iqembu. Iphinde yagcizelela ukuthi iqembu lisangakwazi ukubhekana nezidingo zabantu. Okwethu kufanele sikwenze uqinisekisa ukuthi sihlala sisebantwini sibhekane nezidingo zabantu zansuku zonke. Siyakwazi ukuthi sibagqugquzele abantu sisebenze kanye nabo ngoba abantu balindele ubuholi obungezwe kubashiya ubuzanye nabo sihlaze kanye nabo bhekane nezinkinga zabo. Ngakho ukuza kwethula sibona ngathi sishaya ngonyawo siqala ngonyawo olusha. Amalungu omphakathi athi nakuba kunentuthuko emva kwesikhathi sobandlululo kodwa kusekhona izinselelo. 1994 was a moment of change, especially for umuntu omnyama, whereby ama-opportunities akwazi ukuqhamuka. Saye ezikoleni sakwazi ukuthola onefsasi i-ANC yadipnisha into yodemocracy. Yes, ngiyayibona noma kusekhona lapha nalapha yakodwa khona ikhona because iy'ngane zethu sesiyakwazi ukuyifaka esikoleni komavasithi noma ngaba unayo imali. Njengoba ukhetho lusondele, i-ANC inethemba lokuthi ifa gugu layo lizokhuthaza amalungu ayo ukuthi abuye futhi avuselele iqembu. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Kusenjalo usuku lwenkululeko libungazwe ezifundazweni ngokwehlukana kwazo kanti ezinye iziphathimandla zithi kufanele izakhamuzi zihlinzekwe ngezidingo ngqangi ukuze zizobona izithelo zenkululeko. Eastern Cape ulibungazelwe Alexandria lolu suku njengoba kuhlangana iminyaka engama-32 lelizwe lazo zenkululeko. It's a very important celebration, as you say, that it's an opportunity for the people of the Eastern Cape to reflect on the progress that government has made in terms of improving their lives. Western Cape ulibungazelwe Kapa lolu suku lwenkululeko. When I read that in this country we now have 13,780 millionaires, but the thing is, they're not businessmen or who call themselves, they are all civil servants. Now how in God's name do you become a millionaire as a civil servant who signed papers? But it's because of those papers that you have to sign, and you know who to sign it for and who to designate it for. That's how you become a millionaire. And what is coming out in those commissions, and especially Matlanga, is only the tip of the iceberg. UNdunankulu waseLimpopo
Udokotela uPopi Ramathuba uthi intando yabantu kufanele ijatshulelwe mangabe abantu sebehlinzekwa ngedingo nqangi. Usho lokhu ngenkathi kubuthenwe enkundleni saselamani eLimpopo. Residents of our province, we must never confuse the freedom we enjoy today with false comforts of routine. We must also appreciate that this freedom ayitangi mahala. Nowasesifundazweni eMpumalanga uNdunankulu kungumandla Ndlovu uthe uhulumeni esifundazweni usebenza ngokuyikhandla kwanelisi zakhamuzi. Mbukeli okwamanje sisathi qu ezitolo siyabuya nezinye indaba zosuku unganyakazi. Siphinde sikubingelele sikwamukele mbukeli ezindabeni kusihla udaba oluphambili besibike ukuthi Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa ugxeke izenzo zenkohlakalo einhlakeni kahulumeni ngesikhathi ekhuluma embuthalweni okubungaza usuku lwenkululeko eFree State. Asikukhumbuze mbukeli ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ungena kuze uyicinge ngamagama athi SABC izindaba. Abakwasidlodlo baphenya amacala amathathu okubulala ngemva kokuthi osomabhizinisi abathathu bedutshulwe babulawa esitolo esithengisa ukudla enkabeni yedolobha iGoli namhlanje ekseni. Imbangela yokudubula ibingakaziwa okwamanje. Osomabhizinisi abasafufusa kanye nezakhamuzi zakulengxenye yodolobha zihleli lubhojozi ngenxa yokwanda kodlame lwezibhamu muva nje. Kubikwa ukuthi esigamekweni sakamuva kudutshulwe kwabulawa osomabhizinisi abathathu kanti lesi isigameko sesibili cishe emahoreni angaphansi kwama-24 edlule. Nabantu abayi-3 abadutshuliwe la ama-business owners abadutshuliwe la phakathi eMcDonald. Njengamanje siku-active scene la bedutshulwe khona, which means le si-raise concern kuthina ezabahlali base-Ward 59 njengakumina ezukhansela wase-Ward 59 because la njalo kuno-businessman odutshulwa each and every week. Qale senza ngokuqhuma kwesibhamu. Sakhala kathatha isibhamu, mesiqeda kukhala kathatha isibhamu, sahamba sayobheka lapha eMcDonald. Mesifika impela bekunamadoda amathatha phansi, 2 were already dead and 1 was still alive, ephuma igazi lapha emqaleni nalapha emakhaleni. Uthi sebephila lubhojozi njengoba ukuqhuma kwesibhamu sekuyinsakavukela umchilo wesidwaba kule ndawo. We are not safe because we do not know what they are fighting about and they are scaring away our customers because as we are working here right now, we were forced to close and now we have opened again but we are scared. We don't know what is going to happen next. Akekho sekhalelwe ngamasongo kaSigonyela ngalesigameko. Kulindeleke ukuthi kusasa ungqongqoshe wezemali uEnoch Godongwana enze isimemezelo mayelana nentela yopetrol. Eqaleni kwalenyanga ke mbukeli uhulumeni wehlise intela yopetrol ngama-rand amathathu ngemizamo yokwehlisa umthwalo odalwe ukwenyuka kwentengo yopetrol. Imfazwe yeMelika noSirayeli kwilizwe lase-Iran ibangele ukwenyuka komngcipheko wamandla kwimarike. Oku kubangele ukuba kubekho isicelo kurhulumente andise umnyinyiva wamafutha ngeli xesha lemfazwe. I am applying my mind to that issue at the appropriate time possible because I promised South Africans that at the end of the month I'm going to do a review. Abo baphakamisa umnyinyiva bachaza imali eyimbali eqokelelwe inkonzo yerhafu yoMzantsi Afrika kunyaka mali u-2025-2026. Ngelixa uGodongwana esithi uyawuqwalasela umbandela womnyinyiva wamafutha, ulumkise ngelithi imali eqokelelwe nguSARS ingaphansi kwemali echithwa ngurhulumente. SARS has corrected 2 trillion, which is a major achievement. However, what he misses is that the expenditure is 2.4 trillion.
Unongxowa karhulumente uthe ukuncitshiswa ngerandi ezintathu kwamafutha ekuqaleni kwale nyanga kuza kudla imali engangebhiliyoni ezintandathu zerandi yerhafu ebiza kungena. The House is adjourned. Ndingululama Matya weendaba ze-SABC ePalamente eKapa. Izimbangi zasembonini yamatekisi eKapa zihlangane ngezemidlalo ukubungaza usuku lwenkululeko. Lezi inhlangano zamatekisi zinomlando wodlame ngenxa yombango wemizila. Ishishini leteksi lelona elihamba phambili kwezothutho loluntu eNtshona Koloni, kodwa ke kunjalo lithwembende imingeni elibeka ichaphaza elimdaka ngenxa yeziganeko zokubulawa kwakunye nodushe. Imibutho yeteksi iye yabambisana ngenjongo yokwakha uxolo. Kuye kwabanjwa itumente yezemidlalo ngamaqela aphuma kwiCape Flats neziphaluka. Silapha namhlanje ukuzodibanisa uKhatha noKodeta so that sizame ubuyisa ingqondo zabahlali communities esizirepresentayo esibancedayo esisebenza ngazo uba ngaba lento bayivayo ngathi noKodeta it's only xa sivula iroad nothi sihlele ekuhlaleni. Siyayazi ba amagama manitsi izinto ziyathethwa silapha nje sizele ngingathi uzocima lo nto into ba singabantu abanye siyathandana siyavana. Abahlali baphume ngobuninzi babo ukuza kungqina nokuxhasa lemidlalo ephakathi kwale mibutho. Bathi banethemba lokuba le midlalo iza kuzisa uxolo phakathi kwale mibutho. Ngokomthandazo esiyithandazayo singabahlali siyakufuna mani into bana abantu babuyele esiqhelweni sabo. Abantu zabazalwe benje into yakutshintsha kutshanje ngenxa yomsebenzi. Abaququzeleli balomsitho bathi banethemba lokuba le midlalo iza kuphelisa ukungavisisani kwicandelo leteksi. Ndingu-Amahle Dudoit kwendaba ze-SABC Kapa. Mbukeli siqu eyitolo uma ngabe sibuya ke sobe sikuphathele umhlahlo wesimo sezulu nesangoma sezulu umkhushulwa Msimanga. Kwayintokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesisho sithi mancane nje amathuba emvula esingawalindele mawungena ko-Northwest eGauteng eMpumalanga ngeFreyistata nalapho KwaZulu-Natal zimvula nje ezingatheni ngale kwaloko ngapha ngasentshonalanga ngasikaza ngamafu iqhubekele yamkhemezelo okanye umkhizo ogwini ngaseningizimu lapho koGqeberha koGeorge ngisho ngithi ke nakusasa sisalindele ukuthi ke ibe khona nje le yamkhemezelo ikakhulukazi ke engxenyeni ke ezingasogwini ngaseningizimu ngale kwaloko lingabalela mawungena entshonalanga guqubala kodwa mawungena lapho KwaZulu-Natal okuhambisana nomkhizo uyongena engxenyeni ke esehlanzeni ezilapha Mpumalanga. iSouth African Weather Service iyasikhipha lesixwayiso sosimo somoya othanda ukuba namandla okuhambisana namagagasi ikakhulukazi ogwini ongase ningizimu lapha ko-Eastern Cape uyongena lapho KwaZulu-Natal ebusuku banamhlanje kanti ke nakusasa singasilindela loso simo eMpumalanga Eastern Cape uyongena lapho KwaZulu-Natal akasibheka nje amazinga aphansi naphezulu njengoba sesisho sithi mawungena ikakhulukazi ke esifundazweni saseGauteng kuthanda nje ukubanda kancane ungena ekseni kodwa emini phansi amaphaphu ngathanda nje ukuba phakathi ePretoria ngo-23 sihambe siyongena ke engxenyeni esenyakatho nezwe njengoba sisho sithi nakhona ekseni ngathanda nje ukubanda kancane nje kwezinye indawo nokho kodwa lifudumale kamnandi liye ngokushisa mawungena ikakhulukazi ke engxenyeni esenyakatho lapha eMesini eMpumalanga ibe njalo indaba njengoba sisho ukuthi ke sizobe liguqubela okuhambisana nenkungu yasekuseni athanda ukuba phakathi kamazinga ngokuphamwe enhlamvu yelanga okanye emini osukwini lakusasa njengoba sisho sithi emelo mabili amashumi siyongena phansi lapha KwaZulu-Natal iguqubeleke osukwini lakusasa njengoba sisho sithi ke kuthande nje ukuthi ke kubande nje engxenyeni eziningi kodwa kuyabanda mawungena lapha eCostard ukunyukela koMatatiyela ngale kwaloko kubanda ngokuphakathi phansi Eastern Cape ngivumele ngisho ngithi ke nakhona lo besikaze ngamafu njengoba besisho sithi ke silindele ukuthi kubande likubuza ukuthi ke ungubo ngaka ebusuku banamhlanje mawungena la ikakhulukazi lapha koGquba uyongena lapha koKomani nasemini kusasa liyakubuza ukuthi majazi mangaka kuyabanda lapha Eastern Cape ungaqoka izinto ezingakufudumeza siyongena eWestern Cape ibe njalo indaba kuyabanda emini ke engxenyeni ke zilapha eWestern Cape kanti nasekuseni futhi ke lisakubuza ukuthi ke umajazi mangaka siyongena eNyakatho Koloni njengoba nakhona sisho sithi ke sikulindela ukuthi lithande nje ukuba phakathi noma ekseni lithande nje ukubanda kodwa lapha koKimberley emini nakhona libanda nje kancane sambe siyongena ikakhulukazi enkabeni yezwe kwelaseFreyistata sisho sithi kuyabanda kulesa sifundazwe mawusondela ikakhulukazi ngaseLesotho ngale kwaloko libanda nje ngokuphakathi kwezinye indawo sambe siyovala ngaNorthwest njengoba sisho sithi ekseni ngabanda kancane kodwa emini lithanda ukuba phakathi lithanda ukuba phakathi ngibukele ngivumele ngithi ke ngiyithethe indaba enobusuku obuhle.
Mbukelisi sibeka lapha ebesikuphathele zona namuhla. Kusasa bakhona ozakwethu neindaba ngolwimi lwesiXhosa. Ube nobusuku obuhle, usale kahle.